Sanibonani, umqeqeshi wensizwe lo. Bathupha nqanje ngephuzu batshitshi komani. Bathi umfane empale simncane odanga badida bethi mdala nti cha bamsukela bakithi ingane ehlaza cona. Ufunza baphathi bezonqamala lo delicious bathi Intombi zimdansa ngentshebe. Sithi umuhle webhunzubhunzu, umuhle wematshitshi komani. So mfowethu namhlanje ngikuphathele nje indlela esheshayo yokwenza ukuthi intombazane le osayishela yenze njani ikukhumbule, yabona. So indlela lezo dala ukuthi le ntombazane oyisayishela izibuza ukuthi hey engazi ukuphi unobani wenzani ngasiphisona isikhathi, yabona. So ukuzeke le ntombazane iphenduleke kule mbuzo le izodingani izodinga ukuthi kuthinte ixhumane nawe ukuze yonke lo mbuzo enze njani iphenduleke. So ke le ndlela le isebenza kanjani? Isebenza kakhulu ku WhatsApp, yabona. So ngizo assume ukuthi okay le ntombazane le osayishela usuhlanganile nayo, yabona. Usukuhlelile usukunayo nahlangana nakhuluma naxoxa nje nazana kangcono mhlambe kanye noma kabili noma kathathu, yabona. So and into ebalekile uma uthi mhlambe senihlangane more than once, I'm sure ukuthi mfowethu noma ngathi I'm sure but ngiyathemba ukuthi usuke wamqabula lo muntu, yabona, ngoba njengoba ngihlezi ngisho ngithi mina wazi phela ukuhlangana nentombazane 3 times kodwa manje ukazi uzame even nokukhombisa inhloso zengayo, yabona. So enye inhloso mangabe intombazane sayishela noma uzimisele ngayo uthi njani uyiqhabula ukuze ibone ukuthi hayi lo muntu lo angazile wobungani, yabona. Ngobani abangani nabo wena ngihlezi ngikutshela leyo nto. So akwazi ukuhlangana nentombazane isikhathi eside kangaka kodwa ukazi uzame ngisho umzamo ukuthi uyiqabule. So I'm hoping ukuthi mawuthi mhlawumbe usuhlangane kabili nayo noma kathathu usuyiqabulile even kanye khona abakwazi ukuthi intombazane mangabe ithuba kade likhona noma kuvuma ukuthi ukwazi ukuthi njani ayiqabule. So ke leyo nto iyakusiza ekuthenini uavoid i-friend zone. Kodwa manje mazohlangana nentombazane kaningi kodwa manje awukho umnyazo wenza uzongena phakathi kwi-friend zone, yabo. So le ndlela le isebenza ku WhatsApp. Into ozoyenza ake ngitshele nje ukuthi yabona mangabe umuntu into ebalekile kufanele uyazi akufanele phela uhlezi utholakala, yabona. So akufanele uhlezi utholakala, kufanele umuntu umnikeze leso sikhathi sokuthi nje especially intombazane le osayishela engifocus kuyona ukuthi izibuze nje ukuthi engazi ukuphi unobani wenzani ngasiphisona isikhathi, yabona, just ukuthi ibe naleso space sokuthi icabange ngawo. Kodwa manje mawuzohlezi utholakala ngaso sonke isikhathi wena online mangabe kusendela imessage ukuphendula ngokukhulu ukusheshsha uhlezi utholakala angeke izilithole phela ithuba lokuthi ibe nalembuzo ngawe. So ibalekile ke lento nakhona angeke izikusiza lento ekuthenini kule ntombazane kuphela ukuthi icabange ngayo, even noku-avoid abantu mfethu abakubangela isicefe, abantu abafuna into ethize kuwena izokusiza ekuthenini ubagweme nje, yabona. So kanje isebenza kanjani-ke le ndlela noma yini kufanele uyenze, yabona. Ke sithi mhlambe ku WhatsApp wakho ugcine manje ungena sele ntombazane mhlambe ubukhuluma nayo mhlambe WhatsApp namhlanje, okay, nakhona ukhumbula ukuthi intombazane awuyisheli kuphi efonini. Mhlambe benikhulumela inkulumo nje not ukuthi ubuyishela ngoba phela mhlambe kwesinye isikhathi uthi even mawuhlela naye usuku uhlela kuphi efonini. Asifani ke sabantu mawukuthi kuyavuma ukuthi uhlele naye efonini usuku uyakwenza lokho, mawukuthi ku-tense uyakwazi ukuthi umuntu umfonele izinto zibalula kakhulu mangabe njani ufone. So let's say ubukhuluma ke naye sewulasini wakho ke obuthi past 7 say manje nje mhlambe ebusuku past 7, okay, kulungile. Into osuzoyenza lo lasini wakho kufanele wenze njani, akufanele ushintshe, kufanele uhlezi unjalo uthini uthi 7:30. Into osuzoyenza ke mangabe ufuna ukungena ku WhatsApp uzoqala wenze njani, uzoqala ucishe idatha lakho, yabona. So mangabe ulicishe idatha sekunema messages ekufanele uwaphendule WhatsApp, okay, mhlawumbe abalekile noma aphuthumayo uzolicisha idatha lakho, okay. Mangabe usulicishile uyangena ke WhatsApp, mawungena WhatsApp wenze njani uyaphendula lo ma messages adinga ukuthi uwaphendule abalekile aphoqa mhlawumbe ukuthi uwaphendule, yabona. Then bese wenze njani uyaphuma ku WhatsApp, mangabe uphuma bese uclearisha ihistory and then ulivula idatha. So mangabe ulivula idatha azohamba ama messages but ulasini wakho ngeke uzenze njani, ngeke uzushintshe, usazothini usazothi 7:30, yabona. So nakusasa le ntombazane mangabe
ingena kuwena ku WhatsApp mhlambe kusasa izobona ulasini wakho ukuthi 7:30 yabona. Then ayibona liphela usuku lo muntu akaza ngene ku WhatsApp asange sikhulume naye how ithi mangabe ithi iyabheka ulasini wakho uthi yesterday 7:30 yabona. So ilapho ke ngaleso sikhathi ukhumbuleke ukuthi lento isebenza kakhulu mawukuthi intombazane le enentshisekelo kuwena yabo. Hope kungenzeka mhlawumbe ukuthi lento engikhuluma ngayo uyayazi mhlawumbe into oyenzayo njengami yabona. So kuhle kakhulu ke mawukuthi uyayazi mawukuthi awuyazi into ekufanele uyazi mfethu iyasebenza kakhulu yabona. So mangabe kuyintombazane enentshisekelo kuwena kodwa manje usolitheka akakuqomi. Okay, mangabe sibona ukuthi hayi nasi isikhathi sihamba nalo liphela usuku lo muntu angaze ngikhulume naye akakaze ngithinte angaze nami ngimthinte nawu lasini wakho uthi yesterday 7:30 yabona. So uyaqala naye azibuza ukuthi engazi ukuphi ngazi ubhizi ngani ngazi wenzani nobani ngathi sona isikhathi yabona. So uyaqala manje so ringa ekhanda lawo lengane ngobani ijwayele ukukuthola phela ukuthi ikhulume nawe angithi you are a potential boyfriend kuyona yabona. So isiyabona ukuthi nalo phela usuku lo muntu angaze ngikhulume naye ulasini wakho usathi yesterday 7:30 yabona. So ila khona ke le ntombazane sizoqala isibuze lembuzo mangabe isibuza lembuzo the only way ukuthi iphenduleke kule mbuzo yonke le ukuthi enze njani ukuthi kuthinte. So indlela zokuthi kuthinte ida izokufonela ikubuza ukuthi ihamba kanjani right just to check impilo nje hayi bengikuchecka nje ukuthi right yini yabona. Indaba isikukhumbule phela yabona. Noma wesibili ke mhlawumbe indlela engenza ngayo engakusendela khona imessage ku WhatsApp ubone ngemessage ku WhatsApp ingene yabona. Mhlawumbe yakubingelela noma mhlawumbe whatever yabona iyakuchecka nje ukuthi right yini. So mangabe ukuthi kusendela imessage ku WhatsApp into ekufanele uyigade kakhulu akusho ukuthi ngoba nakho ulasini wakho kade uthi yesterday 7:30 ngoba nakho isisendo yena imessage sikufanele ungene same time ku WhatsApp uphendule same time. No, mphendule after hours noma umphendule mangabe usuthanda nakhona ke into ezosiza just ukugwema idrama nje yabona. Ngoba enye intombazane uzothola ukuthi izovela ithi hayi ngoba manje nawe songiphendule after isikhathi eside hayi nami ngizoze ngikuphendule kusasa yabona. Just to avoid idrama kanjalo into ekufanele uyenze kunokuthi umphendule ku WhatsApp vele wenze njani vele umfonele ukhulume naye yabona. So mangabe wenze njalo yobuye avoidile idrama nakhona mangabe uzongena ku WhatsApp uzongena uyifunde leyo message abekusendele yona ngeke sisaba khona isidingo sokuthi uyiphendule. Why? Ngoba ubusumfonelile yabona. Just to avoid idrama yona ndlela leyo ekufanele wenze ngayo. But mangabe ukuthi ngempela ikwenzile lokho yabuyela kuwena ngokuthi hayi ukuthi kubuyele kuwena ngokuthi ikuchecke ngokuthi kufonele kubuza ukuthi ihamba kanjani ngoba mhlambe sibona ukuthi hayi kade ugcinile ungena ku WhatsApp siyakukhumbula noma ikusendele imessage okwazi ukuthi lo muntu unjani ubekukhumbula futhi intshisekelo ngawe injani iphezulu yabona. So yona ndlela lezo kusiza mfowethu njengoba ngisho ukuthi mangabe umuntu phela kufanele uhlezi utholakala WhatsApp njalo wena online. It's like awukho busy ngempilo yakho yabona nje. So kufanele ube busy. Why vele ungekho busy ngempilo yakho yabona ngoba isikhathi lesi mfowethu la khona une energy yabona nje makuthi uyinsizwa yibhongo nje impela efana nami elisakhula une energy esimanga yabona. So ithuba lelo ukuthi uthuthukise impilo yakho futhi isikhathi esiningi ke ngiyazi ukuthi imali esuka sishoda ngawo ngalesikhathi but umdlandla mfowethu into nayo. So zama yonke indlela ukuthi wenze njani uthuthukise impilo yakho ungahlezi utholakala ku WhatsApp online njalo nje umuntu mengena kuwena online yabona nje umuntu mekudinga utholakala manje it's like when awukho busy ngempilo yakho ziningabi mfowethu izinto ongazenza ukuthuthukisa impilo yakho. So I hope mfowethu le ndlela uma ukuthi awuyazi but I hope abaningi bayazi le ndlela. So ingakho ngithi angishare nawe ungasali ngaphandle uma ukuthi mhlambe lento obungayazi. So njengoba ngisho izokusiza nasekuthenini ugwema abantu mhlawumbe abafuna izinto ezithize kuwena like abakubangela isicefe ungababona wenze njalo nje uvele uswitch off idatha ungene ku WhatsApp uphendule lo ufuna ukumphendula and then uphume ku WhatsApp clear history uvula idatha lakho ihambe message. So lo kusendela message ufuna into ethize kuwena noma kubangela isicefe usabona ulasini wakho usakhomba into endala yabona.
So I'm hoping mfethu ukuthi le ndlela uzoyisebenzisa and mina iyangisebenzela kakhulu. Yabo njengoba ngisho nentombazane phela kufanele izibuze ngawo mfethu kubalekile ukuthi hey ingabe hlezi ukuthi hayi wena njalo uma ingena kwena lasini wakho into yamanje. Yabona ayizibuze ngithi hey noma igcina isizitshela ukuthi hayi ukuthi insizwe ebusy ubusy ngempilo yakho yabo nje yabo kufanele ithole leso sithombe ungabe ngathi wena uhlezi nje like utholakala nje kalula kanjani yabona. So izokusiza leyo nto ngendlela eyisimanga. I hope uyangizwa ke mfowethu. Sure.